Mabhakaniya ngicela amabhakaniya mawungasi ibhakaniya indlula nje ungazongikwatisa indlula nje. Mabhakaniya kahleni sihlebeni bafowethu hayi. Nayi inkinga bafowethu kungenzeka nisigileke bafowethu kahleni. Hayi emini kancane. Ngiyakhumbula iOrbit College kuyi first round esadlala sawina 1-0. Nakhona igoli satholela emzimeni. Yebo ke team bengakabi mnandi kodwa bafowethu asazi phela nakhu bafowethu ayikhona ngeke ayiFIFA iyavuma bafowethu ayangiboni mina iFIFA iyavuma bafowethu makuthi lezi zinto zama brown envelope mzomnyama ziyasebenza akusebenza zona sizokwenzani bafowethu ayisebenza bafowethu ngeke makuthi ikhona khulumani bafowethu FIFA inankinga ngalokho umuya ku section 1982 of 2.5 and a half iyakutshela ukuthi if the pressure increases the team has a right to a brown envelope to the opponent. Asilungiseni bafowethu. Hayi team ngenamali nathi zamafenzi singahlanganisa vele lezi ingane zesikole lezi bafowethu. Lezi ingane ejajiswa uNSFAS o1599. Thina siyazi uma sesahlanganisa umdlalo oyi1 laphana 7999.92 cent. Siyazi ukuthi lezi ingane izojabula bafowethu. Bafowethu kufanele kwenziwe iplan ayikhana afford ukuthi ngajabula vele ileague siyiluze. Singathini ezweni bafowethu. Kungathiwani. Emva kwale njabule engaka bafowethu kahleni bafowethu ngaba yini mina ngifune yini blood pressure no depression no stroke kahleni bafowethu akwenziwe iplan mayikhona enye indlela ongenziwa ngayo bafowethu akwenziwe FIFA inankinga lokho brown envelope is approved kuyaziwa but behind the scene phela guys ngakho ngiceleni na umndeni ungayikhiphi lento le please ayingeke mina ngilungu ngaba yini emhlabeni straight Get out kanjani ntshofethu. Yabonga mfaklosa.